sho akuyena lo 17 uyena awubuke kahle uyena mfundisi wemanga awuyena asingene kuyena asamba olalela wena akekho ngazi ubufuna ungibulala empeleni mawukuthi uyagoloza ngifuna ubone ngiphetheni ufuna ngikuxolela ngifuna imali yasesontweni manje ngifuna le mali yakho eyempesheni ngiyabuya sekeni twice sokuqala ungenza impatha ngifika la esontweni lakho wena wawunginyanya mangikhumbula kahle walala nonobhala walala nosiswami ingakho manje ngidinga isiphandla lalela ndodana ukona ucabangayo angibona lamantombazana ohleli walala njalo ngithele tha le mali noma awufuni hayi lutho ndodana angisho ukuthi angifuni pho manje ulindeni ufuna ukuya kagoqanyawo cha lutho ndodana nama ngifisa ukuba mathambo lalela la wena awupopole la kwiwindi uyabokhona ba akusheshe kubeze ikhindi oh hayi ndodana mi ish hey isikhathi asikulindele wena mkhulu siyakusheshe futhi ngingaze kube sebusuku ngingaze nginyanye ngingaze kugaxa ibhuzu awema kodwa mangcobo manje sowenze njani awuphi kanti umkhize la uthe uyaza manje awungaze kuphela isikhathi eside ayangisazi ingane iyakhala la nesikhathi siyahamba manje uthe uyabuya uyolanda imali ehlisa umoya sisi hayi imoti yeza manje thula angeke mamina ngiyadedela awubekezela uyeza umfundisi uzokhisa esibhedlela awu nalo mfundisi akasalibamba ucingo nje uyasibhedela kodwa nawe wena wonke lo manje uyadedela hawu mangcobo musukuthetha isingane manje seyinhlungwini ngizomelazi semjondolo la khona esilungwini ashuma ngiphelelwa amandla awu kodwa nkulunkulu ngiyacela baba somandla awu ngishilo kodwa ngathi thola ibhodlela izofa lengane ulokhu ngigolozela yazi mangcobo ngicela ungiphumele okay ngalomlomo wakho ingane ngazuyifise okay hayi boma ngiphuma igazi hawu kodwa nkosi yami ngiyacela ingane ingafi awema aweka ubuhlungu mangcobo awu kodwa nkosi yami kwenzakalani